You can't take him out. He's different. He's not the same. You are you, but he is him. I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, come on. Put some respect on my name. Put some respect on my name. N5 ile ngaseBethlehem engathi befelwe imoto lo mthitha lapho waphuza ukuthola usizo kwaqhama amadoda amathathu afika mbhebha lapho. Ma. Hey. Hayi. Awuhamba ohlala ngemuva. Hayi sicefe bethi hey awukame. Yini? Awuhamba ohlala ngemuva. Hawu kanjani manje? Asibona abangani uiclient hamba ohlala ngemuva. Hawu, kwabanga isicefe nje. Phela nawe ukhuluma kahle phela. Ukukhuluma kahle, ukukhuluma kanjani? Hawu, isicefe. Nanokuthi ke nje indaba yelento. Discount angingeni. Lalela. Oqala ngithatha discount yazo. Le mali ebhalwe la kuyona original ehamba ngayo. Number 2, Bluetooth ayisebenzi kule moto. Number 3, akukho la engizoma khona ngaphandle kwala kumele ngidlule khona ngithatha amajitama. Siyela siya khona yeso. Wona mfethu yini bawushela itaxi wena? Number 1, i-discount ayifakwa mina ifakwe i-app. Okusho ukuthi zoba uthiwa singene endabeni ye-discount obifakwe i-app ayifaka nguwe. Number 2, ushaza se-Bluetooth ayikho. Nawo aux ukhona kayi. Bangekho Bluetooth ukhonani? Awuhlangani la kanti uzodlala ingoma noma la uzothatha i-trip ezokubuya la uya khona. Speaking of i-trip, mina abangani bakhe bayakwazi ukungena kwi-trip yami. Wale khona umuntu engifuna umthatha endleleni. Awubhalanga la ukuthi khona umuntu ozomcosha ngendlela, yeso. Okwesibili uzohlala kuwo wonke lamasethi ngapha labanje abesendleleni ko program ngizomela ngiqhubeke nabo. Kahle futhi enye i-trip le. Fuse khamba. Uthi fuseke kuba wena. Ngemuva wakho ungakhoza. Bethu azongisabisa manje. Hayi ngomsakazo. Fuseke man. Uthi fuseke kuba. Thula. Nawe thula. Sisilima lesi. Kanjani? Grand uyahlanya nekhanda ubona ukuthi la kumele uhambe phi. Efethu ingondo yakhe yasebenza. Bonile cishe umshayisi. Efethu wena uyasangana na ubungane emgaqweni lapha emgaqo wemoto. Manje abantu ungishayisa wena man. Ungazongisanganela wena man. Hawu. Usangane kahle khani. Suka lapha ethu umgaqo la ubona ini uthi umgaqo lo nje ubuhamba ubhizi ukufona. Efethu uyabona ukuthi ungishayisa wena man. Uyabona yini? Hawu. Useke njalo wena. Efethu. Mfethu ngithola kabona. Efethu ngalokho ngikhomba ukusabisa. Akaze. Efethu akani noma ubonini ukuthi la emotweni angikho ngedwa. Uzokwenzani lona? Efethu sithiwa uzokwenzani lo? Brazo mina nginabazanti ngiyaqala ukumbona lo bhuti nakumina ohlele. No wena ungithola kabi wena. Hela ewena. Indaba ungithola kabi wena. Efethu ukubamba wena ngebhati ungithola. Wena lisawukame efethu awukame. Ngithola masimba wena. Wena ngiyaqala nje ukuthi ngiyaqola masimba. Ungenaphi? Ngicela ukubuza ba ungenaphi? Ngicela ukubuza ba ungenaphi? Umile ukubuza skipend. Ngicela ukubuza ba ungenaphi? Umile ukubuza skipend. Ngicela ukubuza ba ungenaphi? Yazi abantu bayathanda indaba zami ndazibona ke bangenaphi. Xa ndisuka mina kwindawo zami bayathanda unibuza bandivelaphi. Please don't beat around the bush in my DMs.